Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguJohanesi, isahluko se-13, ivesi ya-21 kuze kube ya-38. Kuleyo nkathi uJesu ehlezi etafuleni nabafundi bakhe, efikelwa umunyu, waqinisa wathi, ngiqinisa ngempela ngithi kini, omunye phakathi kwenu uza kungikhaphela. Base bebhekana abafundi bengabaza ukuthi ngabe ukhuluma ngobani. Omunye-ke wabafundi uJesu ayemthanda kakhulu wayencike ngasesifubeni sikaJesu, Simon Petrus, wamqhweba wathi kuye, ngubani akhuluma ngaye na? Wayesemcamelisa ikhanda ngasesifubeni sikaJesu wathi kuye, Nkosi, ngubani? Waphendula uJesu wathi, uye lowo engiyakumnika isinkwa engisicobhozile. Wathi ukuba asicobhoze isinkwa, wasinika uJudas kaSimoni waseKhiriyote. Emva kwalowo mthamo uSathane wangena kuye. Wayesethi kuye uJesu, okwenzayo kwenze masinyane. Kepha akuqondanga namunye wababehlezi ukuthi wakusho ngani lokhu kuye. Ngoba uJudasi wayephethe isikhwama, abanye babethi uJesu wabethi kuye, thenga esikuswelayo ngosuku lomkhosi, kumbe phana abampofu. Yena-ke wathi ukuba afunde umthamo, waphuma masinya, kwase kuba sebusuku. Kwathi esephumile uJesu wathi, indodana yomuntu isidunyisiwe, noNkulunkulu usedunyisiwe ngayo. Uma uNkulunkulu edunyisiwe ngayo, noNkulunkulu uyadumisa yona ngokwakhe. Yebo, uyakuyidumisa masinyane. Bantwana bami, ngisenani isikhashana. Niyakungifuna, kepha njengoba ngathi emaJudeni, lapho ngiyakhona mina nina ningeze neza. Sengisho njalo nakini. Simon Petrus wabe esethi, Nkosi, uyaphi? Waphendula uJesu wathi, lapho ngiyakhona mina, ungengilandele manje, uyakungilandela ngasemuva. uPetrusi wathi kuye, ngike ulandele ngani manje na? Ngodela ukuphila kwami ngawe. Waphendula uJesu wathi, wodela ukuphila kwakho ngami na? Ngiyaqinisa ngempela ngithi kuwe, iqhude aliyakukhala ungakangiphiki kathathu. Thandwa zami, ngiyayithanda le ndaba yangithinta. Ngithintwa ukuthi uJesu uhleli etafuleni nabafundi bakhe. Afikelwe umunyu, afikelwe usizi, afikelwe ukukhala. Ebesethi, ngiyaqinisa ngithi ngempela omunye phakathi kwenu uza kungikhaphela. Ngibuka ubuntu, ngibuka njengomzali. Yazi uhleli nabantu obathandayo. Wake wahlala nabantu obathandayo, kodwa uyazi ukuthi bacabangela izinto ezimbi. Wake wahleka nabantu obathandayo, kodwa uyazi abakufuni nakancane. Wake wahlala nabantu obathandayo, kodwa uyazi ukuthi uma bengathola ithuba bangaqeda ngempilo yakho. uJesu, omunye wenu uza kungikhaphela. Uyazi umbuzo uJesu awubuzayo, ikuphi engikwenzile ongafisa ukuba nize ningenze lokhu na?
Yazi lo mbuzo ungabuzwa umuntu elele phansi opha edutshuliwe egwaziwe efa athi sibanibani uzungizonde kanje ngakwenzani. Uzungabafuni kanjena abantwana bami bakwenzani. Uzungayifuni kanjena umndeni wami ikuphi esakwenza. Uma kukhona okubi esakwenza sitshele sixolise sidlule. Ibhlungu lento ngoba isidalwa esingumuntu singakubambela nento ongayenzanga. Isidalwa esingumuntu singakuzonda nesizathu singekho. Isidalwa esingumuntu singafuna ukuqeda ngempilo yakho ungakaze usone ngalutho. Bayabuzana abafundi bayaphendulana. Ngabe ubani ongakwenza lokho? Uyazi lento ubuhlungu bayo buvela esigabeni sokuthi yilowo nayilowo uyazibuza ukuthi ayibo kungenzeka kube yimina. Ngoba phela nami ngumuntu mhlambe khona engikwenzayo. Yazi lento ayihlukile nokuhlala emndenini nabantu. Uthola umuntu avuka ekseni enganikhulumisi. Avuka ekseni ediniwe. Avuka ekseni enhlinelile. Bese uyabuza ukuthi ayibo sibanibani awubukeki uright namhlanje kwenze njani. Angiphiki ithando zami ukuthi khona ezinye izinsuku la umuntu engekho right khona ezibona ukuthi bengifisa isikhathi sokuba ngedwa. Ubuntu kuyenzeka lokho. Kodwa ngikhuluma ngomuntu mina ombonayo ukuthi ungxamile, udiniwe, uthukuthele. Bese uyabuza ukuthi ayibo simenzeni. Uyabezwa abantu beshoshwade emakhoneni bebuzana, hayibo yini esimenze yona? Yilowo nayilowo uzibona enecala alenzile. Nabafundi bayibuza lo mbuzo. Ayikho healthy i-relationship enjalo. Kufana nokuthandana nomuntu, hawu kade sikhuluma izolo kumnandi, ngakusasa sesihlinelene awusangikhulumisi, mangikubingelela uphendula ngegama elilodwa. Sekunenkinga khona mangikubuza kwenze njani uthi akunalutho. You realize ukuthi leyo relationship iyahlukumezana. It is an abusive relationship. Akuyona impilo leyo. And so uJesu ebesethi kubona yilona engizocobhoza ngimnikezele sinkwa okuyena ofuna ukungibulala. And uJesu uyasithatha asinikeze uJudas. And ufuna ukumkhombisa uJudas ukuthi lokho okwenzayo ngiyakwazi. Lokho okwenzayo kuyangihlukumeza. Lokho okwenzayo angikuthandi. Yangithusa indaba yokuthi wathi uJudas angasithatha esidla uSathane wangena enhlizweni yakhe. Yangithusa kakhulu leyo ndaba ukuthi uSathane wangena enhlizweni yakhe. Yazi khona igaba nezinto ebesingasinda kuzona. Kodwa mhlambe khona izenzo ezizenzayo ezivulela uSathane ukuba angene. Ezivulela uSathane ukuba asilimaze. Akuyona impilo leyo. Asikwazi ukuphila impilo ehlezi ifuna ukunika uSathane ithuba lokuqeda ngempilo zethu. Uthi uJesu kuyena lokho kumele ukwenze, kwenze ukuthume. Angithusa mina amazwi kaJesu ukuthi usithatha isibindi esingaka. Yazi lento ifana nomuntu ozothi mawuthi ngizokudubula wena, ngizokubulala wena nokushaya wena. Adinwe umuntu athi ngishaya, athi ngibulale. Athathe isibhamu sakhe asibeke la ekhanda athi ngiqhofoze. Yila ubona khona ukuthi usediniwe lo muntu akasana ndaba nokufa. Usethi kwenze lokhu ofuna ukwenza. NoJesu ngimbona enze njalo. Uthi Judas lokho othi ufuna ukwenza kwenza. Lokhu okuplanayo kwenza. Yebo indodana yomuntu izongena ekufeni njengesela, njengesigebengu.
kodwa izothi sisenqamlezweni izokuphenduka ibe inkosi esindisa bonke abantu. Khona izinto abantu abazozenza bakusabise ngazo, bakuhlukumeze ngazo, bakushaye ngazo. Kwesinye isikhathi ungavumeli ubugwala budlale ngawe. Cela igrasiyala kaNkulunkulu ikuphilise, nguyise nendodana nomoya ogcweleyo.